Ya bafowethu, sanibona. Yazi kunensizwa engiyithandayo, engithanda ukwenza kwayo. Lensizwa ngiyazi, angazi ukuthi yakuphi, kodwa eyakwaManqele isibongo. Lo mfo lona bafowethu, igama lakhe ukuthi uMthandeni Gcwamelisha King Duyaza. Lo mfo lona u-very business minded kakhulu kakhulu kakhulu. Ngeke ngisho ukuthi wenzeni, kodwa ngizonitshela mina ukuthi ushayiwe kakhulu, u-smart. Uma ngibheka umsebenzi wakhe, angithi niyazi bafowethu ukuthi zonke lezi zinto esizenzayo thina social media, ngingafika ngikusukele manje umsebenzi wakho. Hhayi ukuthi ngiyakuzonda, you understand? Hhayi ukuthi umsebenzi wakho angiwuthandi, no, ngisuke ngizama nami ukuthi ngalawo mandla amancane enginawo ngikuveze more kubantu, you understand? Kahle kahle ngisuke ngisupporta, you understand? Because uma ngithanda ukubheka, abantu base-Afrika bayayithanda impi, and manje umuza wena uzophaphatha uguqa phansi, abakulaleli, you understand? Kufuna ulwe ukuze bakulalele, kodwa sikho lapho. UMthandeni angifuni ukumkhulumela kakhulu mina, you understand? Futhi ngeke ngize ngibakhulumele bonke, kodwa-ke into engingayisho uMthandeni, uyinsizwa bafana, uyinsizwa. Ngisazobakhulumela abanye, kodwa manje ngisafuna ukukhulumela nje uManqele. Uyinsizwa uMthandeni. Uma kuwukuthi awukuboni lokhu, sazokubona. Mina sengikubonile lokho, futhi kade ngakubona ukuthi uMthandeni uyinsizwa. Wabheka nje iy'nyathelo zakhe, you understand? Hamba nje ey'nyathelweni zakhe uma ufuna ukubona ukuthi yini insizwa. Insizwa umuntu ongakhulumi kakhulu, insizwa umuntu othulayo, aqhubeke enze into yakhe, you understand? Ya, avike nje kuphela iy'nkinga nani nani, kodwa-ke uManqele insizwa bafowethu. Angifuni ukusho ukuthi wenzeni, usazowenzani, kodwa-ke kungakusho njengamanje ukuthi uyinsizwa. Uma ufuna ukubona lokho, mlandele, uzombona, you understand? Ya, mangabala imisebenzi aseyenzile eveza unsizwa, kungaphuma ilanga lishone elinye futhi liphume, you understand? So kuyangijabulisa lokho, thank you.